Hi there, Sanbanani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu siyakhuluma futhi manje sesikhuluma season 1 and season 2. Into engibonile kusuka season 1 siza season 2 bakhululekile kakhulu, like yonke into engendlela ejwayelekile emndenini, noma sazi ukuthi sibuka ubaba onamakhosikazi awu4. Okuhlukile ukuthi kune-story sikaSney okulula ukuthi usheshe ubone ukuthi hayi lo mntwana engathi uhlukile, noma mhlawumbe ubuze ukuthi hayi uma wakhe uphi, kodwa nje kuyona yonke into amakhosikazi abukeka ehambisana, abukeka nje enomoya owodwa kanye nezingane. So ku-season 1 ngingathi u-season 1 and 2 Uthando Nesthembu yabe sibona Uthando Nesthembu njengoba ishow isho njalo, Love and Polygamy, because Isthembu vele asazi ngalendlela le e-deep, kodwa masibheka ayikho into le esizothi i-strange le iyathusa ngendlela esazi ngayo masizwa silalela Isthembu, because isikhathi esiningi abantu abakhuluma ngesithembu noma mhlawumbe uma uzokhuluma nomuntu oseduzane ebeka ngesithembu ongekho kusona noma ongasithandi, uzozwa izinto ezinegative kuphela. Mhlawumbe ukwenza isibonelo, abanye bakholelwa ukuthi isithembu sifika nokuthakatha because amakhosikazi athanda ubaba oyedwa awakwazi ukuthi athandane noma azwane ngokuphelele. So ngalezo indlela uma sekune-competition sekuvuka umona, ugcine kukhona abasebenzisa imithi, noma ngesikhathi sakudala masibheka silandela izinto ezidala, eminye imindeni uma ungalandela ukuhlukana kwawo nokuhlukana kwey'ngane kudalwe yisithembu, ngoba mhlampe umama lona omunye bekukhona izinto azibonayo mase kuthi uma i-pain yakhe ayidlulisele ey'nganeni, utholakala ukuthi iy'ngane sey'khula vele ziyazi ukuthi umambani loyana kusendlini kamambani, asingeni kuphi. Nobaba futhi masibheka ngesikhathi sakudala bebehluleka ukuhlanganisa umndeni, noma bekuphilwa phela sizwe ukuthi dala sasiqalelani isithembu or saba khona somsuka kanjani. Nakuba ngingakholelwa ukuthi-ke yimi guys yimi ningaze ngixabane, nakuba ngingakholelwa ukuthi kufanele kugcizelele ukuthi isiko noma isiZulu. Zikhona izinto ezenzeka ngaphansi kwesiko, kodwa akusho ukuthi lokhu sekuyingxenye yaso yesiko noma isiZulu noma isintu. Zikhona, ngibuka kanjalo. Zikhona izinto mhlambe ngingasho nasemasontweni, zikhona ezinye izinto ezihambisana nesonto elithile, kodwa akusho ukuthi onke amasonto njengoba ekhona ayakwenza lokhu, wonke umzalwane ekhona njengoba uyakwenza lokhu. Mhlampe-ke ileyo nto ezozwakala kahle ingcono, ngoba ngizwa abantu bethi into yamaZulu, mawumZulu nje isithembu sibe khona ngendlela yakudala. Zikhona nezinye izinto abantu abayikhulumayo zisishiye sididekile ngicela ukuyibala kwenye ividiyo. So okami bekukuveza ukuthi bona masibabheka ukunalento esesiyifundile, ngoba zikhona nezinye iy'ncwadi ey'bhalile ngesithembu. Ikhona sengikhohliwe kanjebani lena yasunyathi ithini ikhuluma ngesithembu. Zikhona futhi nezinye sike sabona futhi namanye ama-TV shows enziwe before kudala. Le engikhumbula khona abanye nje abahlanganisa ividiyo leyo Beauty, ukuthi esabo sasenjani isithembu, bebaleka kubuhlapahlapa nje. Kodwa masibheka-ke ifamily yakamseleku sibuka u-season 1 siya ku-season 2, cha bayaphila njengemindeni yonke. Yingakho ngithi mina yikho ngidideka kuzofika la ezwa sikhuluma ngesithembu mase eba nombuzo ukuthi uyasazi yini isithembu. Sibuka umndeni
Siyazi ukuthi isithembu uhlobo lomshado abakuwona or i-set up yalolu hlobo lomshado, kodwa sibuka umndeni. Masibuka umndeni sibuka umama ewumama, masibuka umndeni sibuka ubaba ewubaba, iy'ngane ziba yiy'ngane, izinto ezenzeke emndenini, yonke nje into efika nekhaya sibuka lokho ngaphezu kokubuka isithembu. Mase sibuka isithembu-ke sisuke sesibuka la ukuthi yini le eyenza mhlampe amakhosikazi engaboni ngeso elilodwa. Mhlampe kune-competition phakathi kwabo, mhlampe khona onomona, mhlampe khona ozibona engcono, mhlampe khona ozibona ethandwa kakhulu. Yila sesibuka khona isithembu lapho-ke. Kodwa nje ukubuka i-show isikhathi esiningi abanye, ngingakhulumeli wonke umuntu, ukuze kube lula ukuthi sibuke i-show sihambe kanye nabo, sisuke sibuka umndeni ukuthi umndeni vele unje, umndeni unazo zonke lezi zinto abazivezayo. So from season 1, season 2 to season 2 into engayisho bayaphila nje njengawo wonke amanye amakhaya, njengayo yonke imindeni emkhulu. Umehluko ukuthi siyazi ukuthi kunamakhosikazi awu-4, so makwenzeka ubaba simbona eya komunye unkosikazi, sekunezinto vele sesi-expect-ile ukuthi lezi sizozibona, ngoba sifuna ukubona ukuthi ngabe khona othandwa kakhulu yini emenza ukuthi lona mhlampe sizothi uthanda kakhulu. Kodwa masikubheka nakho lokho asikuboni ngendlela efanayo. So season 1 and season 2 hayi bekusasemnandi eMzumbe, bebehleka nje omama baseMzumbe, bebuye bedle ngisho bonke etafuleni ndawonye, bahambe bayothenga ndawonye ney'ngane. Awukho umehluko besuwubona omngakanani, ngaphandle kokwazi ukuthi-ke uSineyi bekuney'nkulumo phakathi kukagogo wakhe nomndeni wakaMseleko. Nalokho futhi asikuboni ngendlela efanayo, njengoba mina ngibuka ngokuthi abadala kufanele babe badala, omncane abe mncane, ngoba akusho ukuthi yinto engenzeki, iyenzeka ingane ibe phakathi kwalezo y'nkulumo or kwalezo ngxoxo, kodwa abantu abadala sekumele bezwele lona omncane ngoba akayifakanga ngokuthanda kuleso simo. Nokuthi kuyenzeka ngisho umama nobaba abanye abehlukene begcine sebela nangomntwana, ugcine kube khona izinto othola ukuthi engabe ingane kufanele ngabe ayizazi hlampe ngokwami ukubuka, kodwa-ke nami angikhulile ngaleyo ndlela ukuthi khuluma ngithi ngiyazi ukuthi izimo ezikanjalo zilungiseka kanjani. Kodwa-ke ngibuka nje kulokhu engikuzwe kuThando Nesithembu. Uma kuxabene abantu abadala, kukhona futhi omdala o-influence ingane, kodwa lo mdala uyazi ukuthi onephutha ilo ofida ingane izinto, ngoba ingane ayikhulile ngendlela yokuthi ihlukanise manje ukuthi mangilalela ngapha ku-right, mangilalela ngapha ku-wrong. Umntwana uzobona lokhu omkhombisa khona ngaleso sikhathi, kube ukuthi masekhulile abone naye ukuthi kwakunephutha lokhu. Kanti omdala usephilile, uyayazi impilo, wa-experience izinto eziningi, noma ebona ukuthi lokhu kuzomphazamisa kodwa uyakwazi ukuthi kuphumaphi, bese kubeka ngaleyo ndlela. Ngicela ukuxolisa kunephutha engilenzile. Ku-season 2 ngikhohlwe i-dinner date kaMseleko noMakhumalo. Ngiyeza-ke ngizonixoxela ukuthi-ke uMakhumalo noMseleko sebehleli bobabili base bethini. Niyakhumbula nginitshela ukuthi ngibone kwenye i-page bethi kuyadabukisa ukuthi la makhosikazi amthanda ngempela uMseleko. Ngase ngibuza ukuthi kudabukisa kanjani ngoba uhusband wabo. Abantu-ke la babekade bebuke uMseleko ebakhipha ngokuhlukana ukuthi uma ethola isikhathi eba nomunye ngayedwa, bonke babukeka bekhululekile, bejabulile, besijabulela leso sikhathi. Kwase kuba khona-ke abaphawula bethi, hawu cha, kuyadabukisa ukuthi bamthanda ngempela. Nayi-ke enye into, yabo le engihlekayo ingoba iyangihlekisa. Guys, angikwazi ukuvele ngifike lapha ngizoba serious, ngingafuni ukuba serious. Le izosixabanisa, iyasixabanisa already, and vele-ke uma ngihleka kwesinye isikhathi uzokwenza ngihleke kakhulu. Manje le nto yokuthi yokukhatha angikwazi nje noku-editha kahle, ngikhululekile ngendlela engenza ngayo. Kodwa manje kukhona lokho kuhleka, ngiyazi ukuthi ukuhleka hlampe
kuzoba disrespectful mangihleka into efana nani. Angireport indaba, ngikhuluma nge-TV show. Angireport ukuthi sekuvele umbiko obucayi. Angireport ukuthi khona isifo sekukhulunywa. Angikhulumi ngeindaba ezibuhlungu. Ngikhuluma nge-TV show engikwaziyo futhi kule TV show engikhuluma ngayo izinto abazikhombisayo zona sezadlula. Nakuba ngesikhathi sibona i-episode ima kuqala ukushisa kodwa amakhosikazi kade adlula kulelo page kade bashutha. Yes, so yingakho-ke ngizohleka mina ngoba vele yonke lento esesiyibuka seyenzakalile. Nabanye futhi ngiyazi ukuthi uma besixoxela sesikubona kumabonakude ngoba umehluko wencwadi nomabonakude ukuthi kumabonakude ubona umuntu. Encwadini nakhona kuthatha isikhathi ukubhala incwadi ayibhale edlulise kwabanye beyi-check mase igcine yenziwa-ke bayipublishe bayiqede ifike kithi siyifunde mangabe uyithola i-hard copy noma uyifunda online kodwa nje akayibhali namhlanje sesinencwadi. Kuyafana-ke naku-TV show. So yingakho ngingakwazi ukuthi ngigxilise imizwa noma ngabe yini-ke lo osuyizwile noma osuyibonile yavela lapha ku-TV show mase kuyakudida ukuthi yini ngihleka ukuthi lokho esikubanga manje thina bona kade bekubanga ngesikhathi beshutha. Okungenzeka ukuthi lokho ngesikhathi beshutha 4 months ago or 6 months ago. Asinaso isikhathi esi-specific kodwa basuke sebedlulile kuleyo page. Yithi ama-viewers ngesikhathi sebesidayisela sesikubuka kumabonakude esesizoqala-ke umsindo. Yingakho ngize ngithi kwesinye isikhathi ngathi ku-social media bengaphithizela ngenye indlela, bengaphithizeli ngalezi zinto abazenza ku-TV show ngoba manje kwenza kube ne-confusion. Abantu sebethi hawu bhekani phela ukuthi ku-Instagram ube live ethini. Ukukhulumelana ngoba silandele i-TV show, ukhulumelane silinde siqede ukubuka. Manje sebesincisha kumnandi ngoba sisazi manje ukuthi sifocusa kuphi, sibuka le oyixoxe ku-TV show noma silandele ukuthi ngapha ku-Instagram uyahleka sesizohleka nawe kanti ngapha ku-TV show uthethwe. Uyayibona leyo nto kodwa okukhulu kakhulu-ke ngingabali izinto eziningi. Ngiyabonga i-support eninginika yona, ngiyabonga angiqedi. Bye.